Ngiyathanda nje ukubingelela sisazofundisana fushane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngokusizwa uNkulunkulu ngiyacela sike sithandaze. Baba othongcwele, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyasondela kuwe uNkulunkulu omuhle nantambama. Baba othongcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, nangalesi sikhathi uNkulunkulu wethu sikunikeza udumo nezibongo, sithi impela akekho njengawe kubo bonke onkulunkulu abakhona abakhonzwayo. Baba othongcwele, wena odala izulu nomhlaba, wadala konke uNkulunkulu ongcwele, lithi izwi lakho nathi siwumsebenzi wezandla zakho. Baba othongcwele, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga kakhulu ithuba osinikezelwa namhlanje lokuba sifunde izwi lakho ngegama lika Jesu waseNazaretha. Thatha indawo uNkulunkulu ongcwele, uqhubeke uzambule, uqhubeke uzibonakalise, uziveze egameni lika Jesu, kubonakala amandla akho nobuNkulunkulu bakho nangalesi sikhathi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiphinde ngibingelele bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathanda sike sibheke indaba yohambo lensindiso. Haleluya, ukuhamba kokukholwa egameni lika Jesu. Ngiyathanda kakhulu lesi sifundise ngosifaka ntambama ukusinikeza lesi sihloko sokuthi uhambo lwensindiso. Haleluya, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Last week ngizibeka umvangelo uGumede, umvangelo umama uGumede osifundise kahle kakhulu ngendaba yobuhlakani, indaba yewisdom kaNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, nayo part kakhulu yohambo lwensindiso. Indaba yobuhlakani, ngoba siyabudinga ubuhlakani. Kunezwe lithi nihlakaniphe njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Siyabudinga kakhulu ubuhlakani ohambeni lwethu lwensindiso. Ngiyathanda kakhulu ukuthi sike sivule ngaleli zwi leli ngokukaJohane chapter 1, sifunde uverse 12, amavesi lawo 2 verse 12 no verse 13 egameni lika Jesu. Lakho nakufundeka khona kanje: kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe. Athi verse 13, abangazalwanga ngagazi nantando yenyama nantando yendoda, kodwa bazalwa nguNkulunkulu. So ngiyathanda bazalwane ukuthi sivule ngaleli zwi egameni lika Jesu lokuzalwa komuntu ezalwa uNkulunkulu. Amen. Ngoba umzalwane mezalwa uNkulunkulu usuke sezalwa wesibili. Haleluya. Okumfanele kakhulu ukuthi umuntu azalwe. Lithi iBhayibheli kwenye indawo ngokuba nimele ukuzalwa ngokusha. Haleluya. Nimele ukuzalwa kabusha. Haleluya. Kusho umuntu ufika azalwe ngokwenyama, kubaleke kakhulu ukuthi aphinde futhi azalwe ngokomoya. Azalwe, lithi iBhayibheli, abangazalwanga ngagazi nantando yenyama, haleluya, nantando yendoda, kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Haleluya. Futhi simele ukuzalwa uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lapha ufunda uverse 12, kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla. Kunamandla atholakalayo ngokwamukela uJesu. Haleluya. Ngoba kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Haleluya. Amandla nje siwatholayo hayi amandla afana namanye amandla, kodwa amandla okuthola igunya lokuthi sibize ukuthi sesabantwana bakaNkulunkulu. Haleluya. Kushuthi ngamanye amazwi umuntu mengakamamukeli uJesu
akanalo leli gunya lamandla la kuba makukhulwa ngamandla kusikhulwa ngamandla egunya lokuthi abizwe ukuthi umntwana kaNkuluNkulu ukuze athole leli gunya lokuba umntwana kaNkuluNkulu kumele akholwe egameni lika Jesu. So lamandla musumamukela uJesu ayafika zwakale uwafile ukuthi ayisekhona lamandla ingakho ohambeni lensindiso udinga kakhulu abantu abazokufundisa haleluya ngoba kunamandla owatholayo mawusindiswa haleluya egameni lika Jesu abiza ukuthi uthole abazokufundisa ngoba kulolu hambo kuyafundwa haleluya uhambo lensindiso kuyafundwa ngoba lamandla musanda ukwathola kuyenzeka kakhulu uzizwe unamandla okushumayela ngoba kusuka ukhona into entsha osuyitholile phezulu kwempilo ngoba uJesu mefika phezulu kwempilo yomuntu kunamandla naye afika nawo haleluya mhlawumbe kokunye ukade ungakwazi nanokukhuluma kodwa musuthole lamandla usuyakwazi ukuma phambi kwabantu haleluya mhlawumbe ungakwazi ukushuma phambi kwabantu kodwa mase kufike lamandla uyawezwa wafeel kunamandla asekhona haleluya la ingakho sithola ngisho uPetro semeshumela phambi kweinkumbi zabantu ngoba kunamandla asenawo kunegunya asenalo lokuba umntwana kaNkuluNkulu ngoba mawusegunyeni ukubona abantu abasemagunyeni kunamandla nje ababa nawo ngenxa yokuthi basemagunyeni nathi sisegunyeni lokuba uNkulunkulu so kunamandla esisoba nawo yabona sike silinganise abazalwane ngephoyisa nje ukumisa iphoyisa emgwaqweni elincane elidelelekile haleluya kodwa ngenxa yegunya ume noma kade ugijima kanani ukuphoqelela ume uye kulona ngoba kunalamandla elinawo haleluya amandla lawa ayigunya lomthetho haleluya nathi ke mangabe sesamukela uJesu sesithole lamandla kukhona igunya esiba nalo lokushumela izwi likaNkuluNkulu igunya lokwenza izimangaliso zikaNkuluNkulu simthola uJesu kwenye indawo esihambani nishumayele ezweni lonke okholwa yabona sesithole ipower esiyithola kuJesu haleluya ngoba mangabe sima lamandla lawo esiwathola akusiwona amandla ethu kodwa amandla atholakala kuJesu amandla angatholwa inombani haleluya lithi zikaNkuluNkulu bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkuluNkulu haleluya so ngithena ke mase singabantwana bakaNkuluNkulu simelo ukufundiswa haleluya umelo masu umntwana kaNkuluNkulu ukuthi uyithathe serious le yokuba nekhaya la komoya haleluya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngoba la uzofundiswa khona uzofundiswa kwikhaya la komoya thina ikhaya lesila komoya ekuyi-Ark Fellowship Center International egameni lika so simelwe ukuthi sihlanganyele isizwe kaNkuluNkulu abafundi bahlanganyela ezintweni zonke haleluya futhi ngamanye amazwi musu umntwana kaNkuluNkulu kufaka ukukhuthalele into yokuhlanganyela ikhala komoya la kuhlanganyelwa khona la uzothola khona izifundiso ukuthi masu umntwana kaNkuluNkulu uhamba kanjani ngoba kwesinye isikhathi muzophika nalamandla owezwa musanda kusindiswa uzohamba uphaphalaza endleleni haleluya lamandla lawa adinga ukuthi ufundiswe haleluya ukuthi wasebenzise kanjani haleluya ngoba sometimes kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu njengokwemvelo umuntu aphathe isibhamu kodwa angasazi ukuthi sisebenziswa kanjani kodwa ahlohlwe ilento ukuthi usiphethe so kubiza ukuthi kube khona aye kuma training athize ahamba ofunda afundele ukudubula nalamandla ke eswathola mase siuKristu biza ukuthi sikulwele ukuthi sibe nabafundisi abazosifundisa ukuthi simele ukuthi lamandla ethu siwasebenzise kanjani haleluya egameni lika Jesu Kristu kaDezenzo chapter 9 kuzoba amavesi anasanda uba made nokho egameni lika Jesu ufuna nje from verse 1 egameni lika Jesu la khona isihloko sakhona ukuphenduka nokubhabhadiswa kukaSawuli egameni lika Jesu
kepha uSawuli esafutha ngokusongela nokubulala abafundi benkosi waya kubapristi abakhulu wacela kuye waya kumpristi ngicela uqala phansi kepha uSawuli esafutha ngokusondela nokubulala abafundi benkosi waya kumpristi omkhulu wacela kuye izincwadi zokuya eDamaseko futhi ngamanye amazwi wacela igunya lokuya eDamaseko ukuze kuthi uma efumana abantu bakuleyo ndlela abesilisa nabesifazane abayise eJerusalema beboshiwe kepha ekuhambeni kwakhe esasondela eDamaseko kwambaneka masinyane nxa zonke ukukhanya okuvela ezulwini haleluya wawaphansi emhlabathini wezwa izwi lithi kuye Sawuli Sawuli ungizingelelani na kulikhuni kuwe ukukhahlela ezinkandini wayesethi ungubani inkosi yathi mina nginguJesu omzingelayo wena kodwa vuka ungene emzini uzakutshelwa lokhu omelwe ukukwenza so ngiyathanda kakhulu bazalwane ukugxila kule ndaba ukugxila kuleli verse uverse 5 ukuthi wayesethi ungubani inkosi yathi mina nginguJesu omzingelayo wena uverse 6 or uverse 6 lengithanda ukuthi simbuke kakhulu sim-underline bazalwane egameni likaJesu kodwa vuka ungene emzini uzakutshelwa lokhu omele ukukwenza haleluya ngiyacela sikhe simbheke bazalwane uverse 6 egameni likaJesu Kristu waseNazaretha masusindisiwe la simthola uSawule ephenduka ngokushawa unyazi haleluya la mesephendukile sekufanele angene emzini othize atshelwe kumele ukwenze haleluya ngoba la kulolu hambo lwensindiso kulolu hambo lokukholwa umelo ukutshelwa haleluya kube khona abantu abakutshelayo so iyona imessage ebekekile kakhulu nakumina kule insuku haleluya egameni likaJesu simelo ukulalela kuthiwa la kodwa vuka ungene emzini emvuka ungene emzini uzakutshelwa lokho omele ukwenza haleluya ngoba akufanele mangabe sukholwa wenze noma kanjani ngoba musutholela amandla atholakala egameni likaJesu kwesinye isikhathi mhlawumbe mungafundisekile akakubhayizisa haleluya egameni lika sike sifundiswe bazalwane abangaphambi kwethu basifundise ukuthi mangabe sukholwa egameni likaJesu abazali awubashumayezi kodwa ubashumayeza ngokwenza ayakubonakala ukuthi hayi lo muntu lo seyakholwa ngempela haleluya kusho ukuthi mangabe ungafundiswanga ungathiwa uhambe uyoshumela nakumzali wakho umshumayeze haleluya kodwa kufanele mabe sumtholile uJesu wathola amandla atholakala kuJesu ungene emzini othize utshelwe kufanele ukwenze utshelwe njengoba sumamukelile uJesu hamba ukuya ugxilile kunezinto ongeke ukwazi ukuhamba kulolu hambo ngaphandle kwazo haleluya sike sifundise abazalwane ukuthi la kulolu hambo akuhambeki umuntu ongathandazi akuhambeki mangabe umuntu ongalifundi izwi kaNkuluNkulu kuyenzeka umuntu amukela uJesu ahambe isikhashana abuyele emuva indaba ubalekele ukufundiswa ngoba umuntu mabe sephendukile kufanele abe nendawo ethize la afundiswa khona la kuthiwa ungene emzini othize utshelwe kumele ukwenze ngamanye amazwi ufundiswe indlela elivakela kuba khona indlela ethize okade uhamba ngayo ekungeyona evangeli manje musuzalwe kabusha wamukela uJesu kufanele ube khona indlela ethize futhi ozohamba ngayo haleluya ngeke ukwazi ukuyihambela wena ngokwakuqonda kodwa udinga kube khona abantu abazokufundisa ngoba kwesinye isikhathi uJesu umukela ungakamtholi nomoya ingcwele haleluya ungakamtholi umoya ingcwele kufanele kube khona abantu abazokufundisa
bakubhabhadise. Isihloko sakhe sithi ukuphenduka nokubhabhadiswa kukaSawuli, ngoba yizo zonke zofundiswa zona lezo ukuthi mangabe sukholwa egameni lika Jesu kumele ukubhabhadiswa. Haleluya. Ngoba ngakho ngiyakhumbula mina mangikholwa ngayitshela ukuthi asikho isidingo sokuthi ngibhabhadiswe, ngoba lela ngade ngisonta khona ngangade ngibhabhadisiwe. Kodwa mangabe sengifundiswa ngabona ukuthi umbhabhadiso wale ngangibhabhadiswa khona wawuronke, ngoba angifakwanga emanzini amaningi, kodwa kwathatha inkomishi ngachelwa ngamanzi esiphongweni, ngathi-ke sengibhabhadisiwe. So kube ngaphenduka ngaqhamuka ngathi ngoba sengiyakholwa sengiyashumayela, so ngangobona ngathi konke right, kanti umbhalo noma icebo likaNkulunkulu angiliphelelisa ukuthi kufanele kuye ngingene nasemanzini amaningi. So siyabona abazalwane sikubaleka kanjani mangabe sukholwa ube nendawo ethize ofundiswa kuyona. Haleluya. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lana masiqhubeka abazalwane sifunda uverse 7 wakhona kuyona incwadi yezenzo chapter 9. Kuthiwa kepha amadoda ayehamba naye ayemi engenakukhuluma ngokuba ezwa izwi, kodwa ayengaboni muntu. Athi verse 8, uSawuli wayesevuka phansi, kepha esevukile amehlo akhe kabonanga lutho. Base bembamba ngesandla bamyisa eDamaseko. Izinsuku zabantathu engaboni, engadli, engaphuzi. Haleluya. Kwakukhona eDamaseko umfundi othize, igama lakhe lingu-Ananiya. Inkosi yathi kuye ngombono, Ananiya. Yena wathi, ngikhona Nkosi. Inkosi yayisithi kuye, suka uye esitaladini esithiwa siqondile, ufune endlini kaJuda umuntu ogama lakhe linguSawuli waseThasu, ngokuba bheka uyakhuleka. Ubonile indoda igama layo lingu-Ananiya ingena ibeka izandla phezu kwakhe ukuba abone. Kepha u-Ananiya waphendula wathi, Nkosi, ngizwile ngabaningi ngaleyo ndoda, konke okubi ekwenzile kwabangcwele bakho eJerusalema. Nalapha unamandla avela kubapristi abakhulu okubopha bonke abakhuleka egameni lakho. Inkosi yathi kuye, hamba ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe namakhosi nabantwana bakwa-Israyeli, ngokuba mina ngizawumbonisa konke amelwe ukuhlushwa ngakho ngenxa yegama lami. So ngiyacela bazalwane silibheke nalesi uverse 16 uthi ngokuba mina ngizawumkhombisa konke amele ukuhlushwa ngakho ngenxa yegama lami. Haleluya. Ngoba kwesinye isikhathi uNkulunkulu kuza ukukhombisa izinto kuba khona izinto akukhombisa zona ohambeni lakho udinga umuntu. Haleluya. uSawuli la wedinga uAnaniya. Haleluya. Egameni uthi abeke izandla phezu kwakhe. Haleluya. Amfundise. Haleluya. Ngevangeli. Haleluya. The more unomuntu okufundisa ngevangeli kubalula ukuthi noNkulunkulu angenelele phezulu kwempilo yakho. Haleluya. Ngoba la simuza uNkulunkulu kuverse 16 ethi ngokuba mina ngiza kumbonisa konke. So kodwa umuntu ekufanele aqala uAnaniya. Fanele khona umuntu oqala amholayo. Haleluya. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha kufanele abe nomuntu azomhola. Udinga umuntu qala ukuze uNkulunkulu angenelele phezulu kwempilo yakhe. Haleluya. uNkulunkulu bese embonisa konke ngoba sometimes kwesinye isikhathi evangelini mase sikholwa akubi lula yonke into. Kuyenzeka kufika izikhathi zobunzima. Haleluya. So mangabe ungagxilile ezifundisweni, ungagxilile ekufundiseni, ungakunakekela ukufunda,
Haleluya egameni likaJesu. Ngakho uPaul mekhuluma no Timotheo usinakekela ukufunda. Haleluya. Ngoba ukufunda kwenza usugxile. Mangabe ufunda usugxilisa impande zakho kuKristu. Haleluya. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. So mangabe ungafundanga kuba lula ukuthi ufane nendoda elithi iBhayibheli yayisule yakhe indle yayo esihlabathini makufika ikhukhula zayikhukhula. Haleluya. Kodwa the more ufunda usukufana nomuntu owakhayo edwaleni ogxilayo mekuthiwa hambani kuKristu ligxilile. Ukugxila ukufundiswa likaNkulunkulu. Haleluya. Ukugxila ukufundiswa ukunakekela ukufundiswa ukulandela abantu abanezinto zikaNkulunkulu abangaphambi kwakho abazokufundisa izinto zikaNkulunkulu ngoba la ekusindisweni awuzoqhamuka nje siwazi yonke into. And lo muntu uPaul lana kwakumele mekuthiwa uzotshelwa ekufanele akwenze mekuthiwa ngene emzini othize khona uzotshelwa kumele ukwenze kusho ukuthi kufanele alalele yonke into azoyitshelwa uAnaniya ngoba uAnaniya uthenjwe uNkulunkulu ngoSawuli. Haleluya. Njoba uNkulunkulu eqala wakhuluma kuAnaniya waseyakhuluma nakuSawuli. Haleluya. Engenkothi uAnaniya umthembile uNkulunkulu umthembile ngoSawuli. Haleluya. So nawe udinga umuntu ozoba phambi kwakho ozomthemba. Haleluya. Othenjwe uNkulunkulu ngoba akufuneki nje uthembe noma kodwa uthembe umuntu othenjwe uNkulunkulu ngempilo yakho. So akekho uNkulunkulu umuntu athi mangabe embiza. Haleluya. Athi mangabe embiza angabi khona umuntu azomthemba ngempilo yakho ngoba uNkulunkulu mekubizela ensindisweni already usuke sekuhlelele. So indlela esihambayo bazalwane sihamba indlela evele sihleliwe. uNkulunkulu ukuhlelela nabantu ozohamba nabo ohambeni lakho abantu abazokusiza labo bantu ukholelwa kubona. Haleluya. Ngoba kwakubiza ukuthi uSawuli akholelwe kuAnaniya. Haleluya. Ngoba kufanele yonke into amtshela yona ayikholwe ukuthi iyona. Haleluya. Enze konke ngoba kuthiwa la uzotshelwa ekuzofanele ukwenze. Awuzohamba nje ngengqondo yakho kodwa uzotshelwa ekuzofanele ukwenze bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nathi ngiyafisa bazalwane ukugcizelela egameni likaJesu. Ningixolela kakhulu kuhlele kakhulu intshumayelo yangesonto engangishumela ngesonto lapha eMain Church ngesonto ngeSunday egameni likaJesu. Indaba ukuthi vuma ukwakhiwa vuma ukufundiswa. Haleluya. So uyamdinga kakhulu umuntu ozokufundisa. Mangabe ukholwa nje kuze ungezi noma kanjani ungahlambalazi ivangeli ungenzi izinto ezingenziwe ensindisweni. Kufanele uthola abantu abangaphambi kwakho abazokufundisa. So njengoba ngifunda nje lencwadi ezenzo ngizama ukuveza indaba yempilo kaSawuli egameni likaJesu Kristu kade ephile impilo sedlulela kwenye impilo. Haleluya. Ukuthi uNkulunkulu umtshela ube nenhlahla ukuthi uNkulunkulu akhulume naye esasanda kusizwa umdirect kumuntu othize ekumele amfundise. Haleluya. Ngoba kuthi uzotshelwa kuzofanele ukwenza. Haleluya. Awuzosonda usayi ngoba sengiyakholwa sengiyaqala manje ngiyashumela sengiyaqala kodwa uzotshelwa uzohamba uNkulunkulu yena ozokudirector. Haleluya. Ngoba lo muntu adirectwa kuyena uyayazi impilo kaSawuli engakakholwa engakaphenduki ukuthi be umuntu obezekela amakholwa. Haleluya. Kodwa bekubiza isandla sikaNkulunkulu esomdirector endaweni right ngoba indawo kuyona kuthiwa emzini othize. Haleluya. Thina umuzi wethu esihlangana kuwona iArk Fellowship Center International. Kubalekile haleluya uNkulunkulu mase kubizele eArk Fellowship Center International musuphakathi vuma phela ukutshelwa ekumele ukwenze. Haleluya. Kulwele ukuthi ungabe umzalwane ongatsheleki. Haleluya. Ungabe umzalwane ongezwa lutho. Haleluya. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela sibheke no17 sengiyiqeda lebazalwane izenzo egameni likaJesu khona wahamba uAnaniya wangena endlini wabeka izandla phezu kwakhe wathi Sawuli umzalwane inkosi uJesu eyabonakala kuwe endleleni oze ngayo ingithumile ukuba ubuye ubone ugcwaliswe
ngomoya ongcwele. Haleluya. So ngiyawuthanda lo myalezo osekugcineni othi ubuye ugcwaliswe ngomoya ongcwele. Haleluya. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka umzalwane, ngoba umzalwane bese ekholwa into ebalulekile ukuthi agcwaliswe ngomoya ongcwele. Ohambeni lensindiso siyamdinga kakhulu umoya ongcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kodwa naye lo moya ongcwele ongavele nje kwesinye isikhathi azingenele kumuntu, kodwa udinga ukuthi kube khona ozombeka izandla. Haleluya. Ukuze agcwaliswe ngomoya ongcwele. Kusho ukuthi ngamanye amazwi noma emdinga umoya ongcwele, kodwa wemdinga futhi noAnaniya. Haleluya. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi abe khona. Haleluya. Ngoba kwengeke azazibeke izandla. Haleluya. Ngoba ukuhamba endleleni kaNkulunkulu kunezimiso zakhona. Haleluya. Noma ngingachaza ngithi nje ukuhamba endleleni kaNkulunkulu kunama principles zakhona. Haleluya. Kufanele kube khona umuntu ongaphambi kwakho osubmitha kuyena. Kwakufanele ukuthi uPaul ngalesa sikhathi submit kuAnaniya, wemdingo uAnaniya ukuze athole umoya ongcwele. Haleluya. Mangabe ufunda lapha uverse 13 kuthiwa kwawa masinyane emehlweni akhe kwangathi inkwethu, wabona wasuka wabhabhadiswa, esedlile wathola amandla. Haleluya. Esedlile wathola amandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. So i-process lena okwakufanele yenzeke uPaul, lesesimbiza umpostoli Paul manje lawe kade sewuSaul egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ukuthi isimo abhekana naso kade ezingela amakholo efutha enegunya labantu labapriest ukuthi ahamba obulala amakholwa sehlangabezana noJesu. Ngoba ekuhlangabezaneni kwethu noJesu noma ekutholeni kwethu uJesu, ekusindisweni kwethu khona indlela ethize esisuke sikade sihamba ngayo, nama plans athize esisuke sikade sinawo. Amanye ama plan amaningi awo asuka ama plan angamkhazimulisi uNkulunkulu, ngoba isikhathi esiningi izinto zenza mungena uNkulunkulu zinako ukise kufeni. Haleluya. Noma zinako ukuthi kube izinto uNkulunkulu ezingamthokozisi. Haleluya. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. So ngiyacela bazalwane sibheke la incwadi yamaHubo, ngoba mangabe sikholwa egameni lika Jesu sifunda ngeindlela eziningi. Haleluya. Mase sikholwa simele ukufunda, kube khona izinto esiyifundayo evangelini. So la amaHubo 119 verse 71 athi kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho. Haleluya. Shothi la into eyambuleka kumina ngalelizwi mangabe ethi uDavid kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuba ngifunde izimiso zakho. Shothi ziningi indlela la uNkulunkulu asifundisa ngazo. Lento ingibonisa ekuhambeni kwakho noThixo, noma ekuhambeni kwakho kwinsindiso yakho. Haleluya. Akubi smooth njengoba ngeke ngachaza izinto azizoba lula. Kodwa musukholwa egameni lika Jesu khona into ezithize ozohlangabezana nazo, ngoba uhamba noNkulunkulu. Haleluya. So muhamba noNkulunkulu akubizi kwesinye isikhathi ukuthi kube khona uvalo, kube khona ukwesaba mangabe uhlangabezana nezimo ezithize eyibonakala zinzima. Haleluya. Ngoba la noDavid kwangilungela ukuthi ngamanye amazwi kwakuyiphathi yohambo lakho uDavid. Haleluya. Ukuze afunde izimiso zika Jehova, ukuze afunde izimiso zikaNkulunkulu, kumele kube khona izinto ezithize adlula kuzona. So mangabe usindiswa kwesinye isikhathi uyadinga ukuthi ufundiswe lezo zinto ukuze zoba sukholwa egameni lika Jesu akuzoba nje ukuthebelele. Haleluya. Athi yonke into nje izoba lula. Haleluya. Kukhona izimo ozohamba uhlangabezane nazo endleleni. Haleluya. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ezibiza mangabe uhlangabezana nazo zinto ungamthuka uNkulunkulu, ungayishiya insindiso. Lezo zinto ziyiphathi yohambo lakho, ziyiphathi yensindiso. Haleluya. Okubaleka ukuthi mangabe ufika kulezo inhlupho ukuthi uthole izifundo, uthathe izifundo ufunde
haleluya ngoba uthi uDavid la ukuze ngifunde izimiso zakho haleluya khona into odlula kuzona kanti uyafundiswa something egameni likaNkulunkulu ngoba kwesinye isikhathi usindiswa kwesinye isikhathi izinto zihamba kahle unayo yonke into uthole kwalezo zinto onazo wawuzithole ngendlela errong engamkhazimulisa uNkulunkulu sometimes uma ufika kuNkulunkulu uzobona uNkulunkulu eyishabalalisa zonke lezo zinto izinto lezo ekufuna uyifunde haleluya ingakho ulidinga ikhala uma umdinga umuntu ngoba masikhuluma ngekhaya ikhala nabantu haleluya abantu abaholayo kulelo khaya ekufanele bakufundise something haleluya ngoba zizothi mase yishabalala ubona ngathi uNkulunkulu kanti uNkulunkulu ukhona so muhamba noNkulunkulu ngiyafuna namhlanje ntambama ukuzoqinisa ukuthi ungasabi haleluya noma isiphi isimo ozozibona ubhekana naso akungabi khona la kufika khona ukwesaba azi ukuthi leso simo esifikayo sizokufundisa something sizokufundisa izimiso zikaJehova so ukulungele ukuthi udlule kulezo zimo okubalekile muwazi ukuthi uNkulunkulu ungakuwe haleluya muwazi ukuthi uyakholwa usindisiwe haleluya unoNkulunkulu hayi kulungile haleluya ngoba bazalwane sike sifunde ngo Shadrach no Meshach no Abednego ekuthiwa bake bangena esithandweni somlilo kodwa wabonakala umlilo ungabashisi ngenxa yokuthi babehamba noNkulunkulu sike sifunde ngoDaniel ekuthiwa nawe ke wangena emphandweni wezingonyama excuse me haleluya kodwa kwatholakala ingonyama zingenamandla okumudla ngoba uyehamba noNkulunkulu so nawe esimeni ohamba odlula kusona ungasabi ngoba unoNkulunkulu leso simo asizoqeda haleluya kodwa sikulungele leso simo ukuthi sifike phezulu kwempilo yakho ukuze kube khona izinto oyifundayo haleluya kukulungela ukuthi kwesikhathi uthi kwenye indawo uMpostoli Paul yini engasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu ngabe ukuhlupheka noma ngabe indlala noma ngabe ukuzingelwa ayikho into engasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu haleluya kubalekele noma nawo mzalwane ube nalowo mqondo lowo haleluya egameni likaJesu lesimo esifikayo kubalekile sifike sizokufundisa something asingakuhlukanisi nothando lwami so ukufika kwaleso simo phezulu kwempilo yakho asisho ukuthi uNkulunkulu akasakuthandi haleluya kodwa uNkulunkulu uzokufundisa kwesinye isikhathi haleluya uthi kwenye indawo uphone ngiyakwazi ukuswela haleluya egameni kunezinto ekufanele umzalwane uzazi haleluya kubalekile ukuthi ukwazi lonke uhlobo lempilo kodwa konke kulele uNkulunkulu kusekuthena uNkulunkulu wena ukwenze ukukhethela ukuthi ube umuntu onjani embusweni wakhe ngoba izinto ezidlula kuzona ayifani bazalwane egameni likaJesu sometimes kwesinye isikhathi kuya ngokuthi ubani embusweni kaNkulunkulu egameni so kufanele umukele konke haleluya okufikayo mangabe nje as long wena wazi ukuthi uyiposition right noNkulunkulu into ekufaka uyilwele usuku nosuku ukuthi iba kuKristu haleluya emva kwamvangela umama uGumede bekufundisa umvangelo uNjomane ngeke abuze kakhulu egcizelela indaba yokuyihlambulula egameni likaJesu Kristu ekuyenye into edingeka kakhulu ensindisweni egameni likaJesu ukuhamba uhlambulukile ukuhamba uyihlambulula haleluya kusho ngamanye amazwi noma ngingafika nezilongo wena wazi ukuthi uzihlambululile uthema uhamba mhlambe kwaba khona ezingcwelisa kumele wenze show ukuthi uyazihlambulula ngoba into ebalekile kuwena ukuthi ube right noNkulunkulu haleluya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha so yilona nje izwi leli incwadi yamahubo egameni likaJesu waseNazaretha ukuthi kwangilungela ukuba ngihlushwe haleluya ukuze ngifunde izimiso zikaNkulunkulu so kubalekile usudlulile ihluphekweni mhlawumbe wazofakaza ukuthi wena udlule ihluphekweni umbuzo owodwa ukumuthi sudlulile ehluphekweni wahlushwa haleluya ufundeni haleluya ngoba lento suke ufundisela umsuku ufundisela ukuthi ufundise nabanye haleluya ngoba mangabe sifunda abazalwane njengoba nami namhlanje ngiyithola ngifundisa ngalesifundise ngisifundisayo ingeke ukuthi ngifundisiwe haleluya ngiyafunda somewhere egameni likaJesu so mangabe ufunda ufundisela ukuthi uphinde ufundise nabanye egameni likaJesu mekuthiwa sambe siyokwenza izizwe abafundi ake sibheke lapha izwi likaNkulunkulu lapha kuMateyu
kuMateyu chapter 28, Mateyu chapter 28 verse 20. Ngifuna nje sibheke le ndawana ethi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Hallelujah. Ake ngiqale phansi bazalwane egameni lika Jesu. uMateyu 28 verse 20. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Hallelujah. So la uJesu simthola eyalabafundi bakhe egameni lika Jesu waseNazaretha. Kunezwe ngicatha verse elingedle lithi bese nibashumeze bese nibafundisa ukugcina konke. Mina ngicaphula la kuMateyu 28 verse 20 la kuthiwa nibafundise ukugcina konke. Hallelujah. Ngoba abantu mase bekholwa egameni lika Jesu, umuntu le emukele khona uJesu, hallelujah, kumele ahambe ayofundiswa, afundise ukugcina konke. Hallelujah. So umuntu makabe efundiswa azi ukuthi lokho kufundisayo lento ayifundisayo akayisuseli nje ekhanda kuyena kodwa naye khona la ifunde khona. Hallelujah. Ngoba mase sisimbusweni kaNkulunkulu simelwe ukuzofunda into ekaNkulunkulu. Hallelujah. Ukuzofunda izimiso zikaNkulunkulu. Hallelujah. Ukuthi kuNkulunkulu simele ukuhamba kanjani. Hallelujah. Kuthiwa sifundiswe ukugcina konke. Hallelujah. Ukuthi lo sifundisayo nawo sifundisa into ayalwe ngayo ukuthi asifundise ngayo. Hallelujah. Ingakho umele ukuthi umfundi kunezwe lezi kwenye ndawo umfundi umele ukuthi afane nomfundisi wakhe. Lo fundiswayo kufanele afana ahlanganye noma kwesinye isikhathi ahlanganyele nala amfundisayo. Hallelujah. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Isona isifundo bazalwane naso lesi la ngikhuluma khona ngohambo lwensindiso egameni lika Jesu, izinto esizidingayo ohambo lwensindiso. Hallelujah. Ukuthi one mangabe samukela uJesu sidinga kakhulu ukufundiswa. Mina kulezi insuku lezi sikuzona siyibandla iArk Fellowship Center International seyinsukwini zokufundiswa zokufunda. Hallelujah. Egameni lika kuba ukufunda bazalwane ikona okwakha umzalwane odingwa uNkulunkulu. Hallelujah. Kwakha umzalwane ongezohamba noma kanjani. Kwakha umzalwane ongezokhuluma noma kanjani egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. So kuba nomehluko omkhulu umzalwane ofundisiwe ofundisekile nomzalwane ongafundisekile. Hallelujah. Nebandla elifundisekile nebandla elingafundisekile, ngoba phela sabazalwane thina siyibandla. Hallelujah. Ibandla ngaphandle kwethu sabazalwane alikho. Ingakho simele ukuthi sibabazalwane abafundisekile. Hallelujah. Kuze nabantu ukuthi mangabe kubonakala ibandla lelishiza hayi leli bandla lifundisekile, abazalwane bakhona abafundisekile egameni lika Jesu. Yonke sidinga kakhulu engithanda ukukhuluma ngayo sibona namhlanje egameni lika Jesu nabo ukufunda. Kwesinye isikhathi asifunde nje ngokufundiswa omi phambi kwethu iBhayibheli, sifunda nako ukungena ezimoyeni bese uthi Davide kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho. Kusho ukuthi ufunda ngandlela zonke, uthi ufunda ngokufundiswa kwencwadi. uNkulunkulu abuya kube khona izinto ezizokwehlela physical ezikufundisayo. Hallelujah. Ezikufundisa indlela kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu kuhlanganyela nathi kulesifundo sanamhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu anibusise. Amen.